Lela ngoxolo. Khathaza amanye amadoda akhanyile. Ngiyazi uyamizwa la ukhona. Kuzo zonke izitha zami wena umuntu uye wangizama wangijulukisa wayishubisa. Kodwa-ke awuzange ungenze lutho mina. Amukela naso isintsha samadodana akho. Nihlangane nisizwe sakakhanyile nikhumbuzana ukuthi ubuyile inkunzi ebomvu umhlongo. Uchamlutho bomvu neshoba lakhe inkunzi emaningi inkunzi emanxeba nxeba osinja simkhonkotha sithi siyamluma kanti siyamnqanqatha.